Namhlanje ngisakule nto kaDisemba okusho amantombazane azomitha kwakuDisemba. Ayikapheli i-top 10 yawo. Ake ngiqale number 10 futhi. Yabo mawusibahle yazi ukuthi uzomitha kwakuDisemba. Uzodwa uzomitha. Uthando uzomitha. Uthandeka uzomitha. Uzomitha. Awama usamke obvious uzomitha nawe uyazazi. Nawe uyazazi nje mawusamke ukuthi hayi na kanjani. Ulebohang mara eJozi ulebohang vele bayamitha ke labo bayamitha unoxolo bayamitha konoxolo. Yabo number 3 lokuthu unombuso ngahlala ngamithi unombuso uzomitha bakuDisemba ngizothi nganitshela. Yabo number 2 usine obviously kubengeka ahlale nje ngamithi lo. Number 1 umbali